Wekhuzwayo, mina ngicela ukukutshela ndoda amadoda, uyazwa? Mina uyogcina ukungithuka la ko TikTok. Mina wena ngeke ungenze lutho wena. Wena uma ngathi nje mina masibonana wena ashayane, ngeke ungenze next Khuzwayo. Uyazwa? Mina Khuzwayo ngeke ungenze next. Mina uyongizuma mfo. Nakhona ugada mawufuna ukungizuma, ungangigage. Ngeke ungenze lutho Khuzwayo. Ngeke ngisabiswe uwe. Uyogcina ngakho ukungithuka la ku TikTok. Mina Khuzwayo ngisho ngubuka emavidweni. Mina ngeke ungenze lutho wena. Ngeke ufake ngisho isibhakela esisodwa kimi wena. Uyongizuma mfowethu. Nakhona ugada ungagage ngoba ngikubulala ngenduku. Ngeke ungenze lutho mina. Nabanye babesho kanje kodwa kuphethe kabuhlungu. So lokho kuba zigora ku TikTok nizongena izinto engahlangene nani. Nizofaka abantu ehlathini. Bese kugcina kosuku kuba nenkinga eserious. Ungena imndeni kukhulunywe kubanjwe live nifaka ama copperhead nezifihla ubuso ngoba ni good ekuchukuluzeni abantu bakwa Blue. Ni good ekuchukuluzeni uKhuzana. Umuntu odela uKhuzana othi uKhuzana animkhuzi aniliboni icala kuyinithi ukhuluma iqiniso yini into errong ayishilo. Lo ngqondo leyo niyayiphila manje seneqala phansi. Siyayibona isiphishwa uweke we-Ultramed. Phela u-Ultramed isigora. Mhlambe umuntu uma ecantha isigora ucantha akashayeki. Ucabanga ukuthi uhlula wonke umuntu ngokulwa. Into engekho leyo. Basuke bekukhohlisa, basuke bekudlalisa. Ukukhuluma akufani nokuthi into yenzeke kuwe. Ukulwa ungakhaleli, ukulwa kunzima, ukulwa kubuhlungu, ukulwa kunama challenges. Ungathi wena uza ngengqondo yakho kungahambi kahle. So le ndaba yokuthi into zenza igora Ultramed engasile, igora ze toilet paper. Umsangalo nto leyo. Musana ukuhlomesa umfana, musana ukufaka umfana ehlathini. Musana ukuzenza ngathi content zoyenza. Angeke nenze lutho. Uma sekunenkinga angeke nenze lutho. Ngoba nibamba live each and every day. Nithuka abantu bakwa Blue Nation bengenze lutho. Kodwa nibafaka umuntu esweni mihla namalanga. La ukhuluma ngomuntu owahlangene nawe. Uzophawula ngento engahlangene nawe. Usuzode yakwenze lutho. Ngoba yini nifuna ukuthi nigain i-victimhood abantu benizwele. Uma sekwenzeka into bese beyanizwela ukuthi nawe sasivele sibona kanti ama Blue Nation kanjani. So leyo nto leyo niyanyanyisa ngayo. Lo mqondo wenu asazi nokhula nini. Anikhuzana kuwo anitshelana amaqiniso. Musani ukufathuzisana, musani ukufana ehlathini. Bese kuzothuka uKhuzana. Kuzothuka abalandeli bakwaKhuzana. Cause nina nazi ukuthi yini abantu abaphila emhlabeni. Yini nazi ukuthi kumele kuthuka uKhuzana. Yini nazi ukuthi kumele kwenziwe i-content egxibha uKhuzana. Kodwa ama Blue Nation mayekhuluma nokukhuza fast. Iphawula uze qhasha amathe. So ningazosidina bafowethu. Ncomani iqhawe lenu, tshelani intwana incoma iqhawela, ingafaki, ingagudlisi. Nami usalokhu nigudlisa lapha. Uma uKhuzana enze into ezela utekisi, nani benigudlisa. Incoma umuntu kade engekho kulo nto leyo. Ngigudlisa. uKhuzana wenze kahle. Bekufika imonto lapha, ajatshelwa kakhulu kaKhuzana. Lokho anikukhulumanga. Benisagudlisa lapha. Ngoba yini niyahluleka. Igame iyanishaya. Ayingani mase lihlula igame senifuna ukuba ama victim. Nizocreate into engekho. Niyanyanyisa lento yenu. Naqala uzokuba nesiphithiphithi. Babekhuluma kanjena abantu. Beyizigora zakwa TikTok. Ingena nithi uyinsizwa bani, ubaphethe wedwa. Hey waphethe ama Blue Nation. Bese kunenkinga sekuthuka wonke umuntu. Musana kuzodakwa Ultramed, musana ukudakwa kaphela. Niyahlanya nje. So angeke lokhu ngiqamba manga ngithi kanjani. Niyadakwa nje. Phumani nje kulonto le. So la sizokwenza i-content, sizokhuluma ngomsebenzi owenziwa abantu bamaskanda amaqhawe. Nina nizophusha izimpi zenu. Ningasiciki insizwa. Ultramed. Nisale kahle.